Hey, isimanga-ke lesi Kaizer Chiefs bengayilindele-ke mina le kaCastillo. Ho, singadedela uCastillo iChiefs bengabadlali ngabadedela lo muntu phela uyadlala lona bafethu. Ukuthi nje kube unfortunate ukuthi mfethu ebe ne-injury kule season kodwa nje lo muntu uyadlala lo muntu akena umuntu ongamdedela lo. Ngaqala ngamangazwa kaBloom kodwa nga-understanda kaBloom ngoba wayekade vele ehambe exabene neChiefs la. Kodwa lokhu kwaCastillo-ke mina ngi-understand bafethu. Umdlalo wake wasiza kanjena into lo muntu lona phela uyadlala bafethu. Lona yabona nje noma yazomthola bazobe bewinile ngempela-ke. Ngifisa nje ngathi ngingaba amaZulu amtholayo. Uyadlala phela lo muntu noma elapha kwiStellenbosch uyovala isikhala sandule. Lo muntu uyakora ikhanda yonke into even ngisho ama-free kick lo muntu uyawazi. Hawu, isimanga-ke lesi.